Ngiyakhuleka kubalandeli nabathandi bukamkhulu Mngomezulu Ingonyama Umsamo. Ngithathele lithuba ngibonge isupport enikhombisayo kule YouTube channel ethi Esigodlweni Sedlozi KwaZulu Ayithola. Namhlanje bantwana bethongo ngifikelwa umuzwa wokukhuluma okuhlukile. Mangithi ukukhuluma okuhlukile ngifisa ukubheka indaba yomuntu ozalelwe ekhaya, umlanjwana, imfihlo yomlanjwana, isihloko sanamhlanje. Masikhuluma ngemfihlo yomlanjwana sikhuluma ngendaba ejulile kakhulu bantwana bethongo. Hleze angiqale ngokuchaza umlanjwana. Umlanjwana sikhuluma ngomntwana othi mayetholakala kunina, unina usuke engacacile engathelwe nganyongo kuleso sibongo azali amtholela kuso. Yingakho kwakunamagama kwakuthiwa ingane esihlahla, ngoba ithandani azinalo ilawe labantu abaganene. Uma lo mntwana ezalwa usuke eyizibi zakomalume, okuyila esuke ebhilonga khona ngokomsamo nangokwethongo, kodwa ngokwegazi akayena walapho ungowalapho aphuma khona ngokwesende. Ngifisa ke sibheke imfihlo yalaba bantu. Mangithi imfihlo yomlanjwane ngoba isizwe sikhule ngolwazi olunye. Isizwe sikhula ngokuqonda inkambiso nezimfundiso ezabekwa phambi kwethu. Ngokwethu kwabantu sazi ukuthi umntwana obusisekile, umntwana ozalwa abazali abacacile wathelwa ngenyongo, wayesezibula ngalo mntwana emzini mesithi hayi umntwana wesibusiso ngoba nokuzaleka kwakhe kuhlambulukile. Mhlampe nayo lesibusiso kuyafuna ngelinye ilanga siyibuyekeze ukuthi inkulumo engenalo iqiniso, inkulumo nje eyambathiswa abacindezeli benkolo. Asikhumbule ukuthi konke kuphuma kumdali. Uma konke kuphuma kumdali, okunjani lokho esithi kuyisiqalekiso? Okunjani lokho sithi kuyisibusiso? Ngoba konke kungokwakhe. Kepha singathi noma ngike ngithi mangifundisa ngiluleka abantu ningathi umntwana wesibusiso ngoba uzalelwe emshadweni. Thani umntwana ozalelwe phezulu kwenhlambuluko, umntwana ohlambulukile. Ngoba umuntu uye engahlambuluki hayi ngobe mubi kodwa ngenxa yezimo azalelwa kuzo. Ebese thola ukuthi akasahlambulukile akubanga intando yakhe, kepha izimo azaleleke kuzo. Sizokhuluma ngemfihlo yomlanjwana. Uma sihlehla sijula ngosibheka emhleni yasendulo, ziningi izizwe ezibe nabaholi ababebe namandla amangalisayo, abenza izinto ezibabazekayo ezayifakazela ukuthi umvelinqangu uqobo ubembethe, eziveza ukuthi uthonga nkulu ngakubo. Kodwa mawuthi uyalandela umlando nomqathango wabo uyathola ukuthi laba bantu babezalwe bayimilanjwana.
Ngifisa ukukhuluma ngabantu ababili. Baningi engingabalanda ngisho kwindabuko yase-Afrika. Kepha ngizokhuluma ngabasondelene kakhulu nathi thina sizwe sinsundu, ikakhulukazi isizwe sakobantu. Ngifisa ukukhuluma ngenkosi iSilo sakwaDukuza, uShaka kaShayeki, umntaka senza ngakhona. Isilo lesimasifunda noma siqaphela esikwaziyo ngaso, siyathola ukuthi akwenzekanga ngendlela ejwayelekile yokuthi uyise usenza ngakhona abone intombi yaselangeni bese khipha inkomo ziyelangeni bese ke kuza abaselangeni bezosinisa indodakazi yabo lapha kwaZulu, bese ke lusini udwendwe aphelelisa bese kuqhamuka ke umntwana. Kodwa sithola ukuthi zize iphume inkomo kwaZulu ziyelangeni yingoba wayesevele sevundlile okhalweni lendlovukazi okuwumntwana waselangeni, inkosazana uNandi. Ngakho ke there is no way esingaphika noma kwenzeka endlunkulu kodwa sasiwumlanjwana, ngoba sazaleka sahlala okhalweni likanina eseyintombi yaselangeni engakakhishwa elangeni, ekhishwe ngengalo eyiswe kwaZulu ethelwe ngenyongo. Kodwa ke buka isimangaliso, buka amandla kaNkuluNkulu ehlela kulomuntu. Ngokwethu thina abantu esingambuka sigxeke sithi umlanjwa kuzalwa umlanjwana lona. Ngokwethu sasingambuka simehlulele sithi akekho emagunyeni, akekho emandleni ngoba uyizibi zasekhakonina. Kodwa ngokukaNkuluNkulu nangethongo, kepha lamembatha waba namandla, wajike waba yinsika nomgogodla walaba abantu abazalelwe emshadweni abathi babusisiwe, walaba abantu abazalelwa phezu kwenhlanzeko, ngoba konke okungokwakhe. Lapho ngifuna ukukuvezela imfihlo yomlanjwana ukuthi lo mntwana ukhula nje ungaphansi kweyisekelo zokuthandwa abangabonwa ngamehlo. Uma ubheka impilo yeSilo, ziningi izimo ayedlula kuzo nokuhlukumezeka ayedlula kukho ngenxa yokuthi sazi ukuthi hayi umntwana nje ongelutho ngoba uzalwa indoda nentombi, akazalwa umuntu wesilisa nje nentombi, akazalwa indoda nomfazi ecacile. Sikhuluma ngemfihlo yomlanjwana. Lesi sihloko sibakhathazile baningi abantu namhlanje abethe bengabe baphila kangcono kodwa baphila ngaphansi kwencindezi ngenxa yokuthi umhlaba uyiqonda imfihlo yomlanjwana. Uma ikhula lensizwa kaZulu yakhula enzima ngaliso, yanqoba izilwane, yanqoba indlondlo, yanqoba ibhubesi. Uma wena ubuka ngokwami nawe sasingathi awu kwakufanele zimlimaze lezi zilwane ngoba uzalelwe phezulu kwezimo engahlambulukile ubangwa izidala ngoba ungumlanjwana. Kodwa ngenxa yemfihlo engifisa ukuyiveza namhlanje ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukusebenzisa laba bantu enithi nje hawu ngeke kuphume lutho bese bekugcobo lakhe ngoba akabheki ngokwemiso nakweinkambiso zethu, yena ubheka ngokwakho okungale ongaqondwa umuntu. Ngifisa ukukhuluma ngowesibili umuntu
esikutholayo namhlanje ubukhulu bakhe namhlanje kusababazeka umhlaba wonke. Fisa ukukhuluma ngomprofeti Isaiah Shembe, umdli wamafa. Siyathola ukuthi abakwaShembe ngaleso sikhathi abasebeyibiza ngoba bayindabuko yabantu bakwaKhumalo, bayindabuko yabantu abadabuka kwaCeza. Kodwa uthe ngokuholwa yizwi longabonwayo uma esesuka umzazela ethunywa wahamba njalo ngomgudwezi wazofika eNtabazo. Lama efika khona babengenalutho, babengamile kahle. Kodwa siyathola ukuthi wavuka ekseni wabiza indodana yakhe wathi, indodana, namhlanje usukhulile. Ebiza unhliziyo, usukhulile, sengifisa manje uganwe. Ngaleso sikhathi kuthiwa bavumelana, yayisivuka lensizwa ishona emfuleni icotsha matata. Uma icosha lamatshe ephikelela emfuleni la okukha khona bawamthimkhulu emahlutshini, wayesekhuphuka njalo wayofika khona wayocela asizwa kuveza ukuthi khona inkomo, sizwa kuthiwa wayiphethe amatshe ngoba babengenalutho. Naye mawulandela lo mlando ngoba zazingakhishiwe inkomo ngemfanelo, akazange akhishwe uyothelwa ngenyongo kwaShembe, kodwa waze batholakala naye wamumatha uSitheya Hadebe. Wamumatha lo mntwana owathi mayemzala lo mntwana kwakumprofeti Isaiah Shembe. Lo mntwana naye wenza imangaliso, waba umsunguli webandla lamaNazaretha, wenza izimangaliso ezisabekayo. Kodwa ababesemhlabeni nababekhula naye babekhesa bethi ungangitshenani ngomuntu nini engenasicao. Imfihlo yomlanjwana. Ngifisa ukukuvezela mntakamkhulu, ngifuna ukukuvezela mntana edlozi ukuthi kuye kwenzeke ukuthi izulu lihlole inhliziyo yomuntu bese limabela, lingabheki ubuzwe nendabuko yakhe. Khuluma ngamandla ethongo kwimfihlo yomlanjwana. Namhlanje kunabantu ababizelwe ngamandla, kepha thina bomhlaba siyabagxeka ngoba sithi hayi siphi isicao sikanina. Kodwa singaqondi imfihlo ephathiswe lo muntu. Benginesifiso ukuthi ngelinye ilanga nawe awulalelela amazwi ozazi ukuthi uzalelwe ekhaya konina ungazenyezi, ngoba uNkulunkulu ngelinye ilanga uyasebenza emfihlakalweni ngawe. Baningi abantu namhlanje abavusiwe banikezwa amandla bebephilisa isizwe, kepha uma ulanda umlando wabo uyathola imlandlwane. Kodwa lo wablandlwane ngoba kunesibusiso sikaMdali akumvimbi lo muntu ukuphumelela kwenza izinto. Ngithanda ngoba ngiveza labantu ababili. Uma usubheka ulandela uyathola ukuthi ekuhambeni kwesikhathi bagcina sebeba namandla beyilungisa izinto njengoba nakwaZulu kwagcina kusekupheleliswa. Nakanjalo nalomndeni wakaShembe kwahamba kwenziwa izaba zokuthi kupheleliswe. Ngokwethu thina abasemhlabeni sazi ukuthi sekufuna benamandla ke manje ngoba sekuphelelisiwe, kanti cha, ithongo alibheki ngendlela thina esibheka ngalo. Namhlanje kunabantwana abangenalutho abathukwayo emakhaya konina. Bekezela mntana ethongo, kukhulu obekelwe khona. Nakandlani iyazalwa inkosi.
Ngizothi nawe umlanjwane noma bengakwethuka bethi sisuka uzalwa umuntu ongenasicawu kodwa bekezela qonda inhloso yento odalelwe yona. Angazi noma niyangizwa nibantwana bethoka. Ngizokhuluma ngemfihlo yomlanjwane. Ziningi izinto ezenzakala empilweni yomlanjwane ongeke nayiqonda nina benyama kodwa makuthi zibekwe ugcobo lasezulwini. Namhlanje bethi umuntu hayi unina akazange enesicawu ngeke benamandla kodwa ngikhuluma abantu abahleli namhlanje abanamandla. Ngikhulume ngalaba ababili ngoba angifisi ukuthi lenkulumo iyande kakhulu. Ngingaze ngiphume kumongo wayo. Kepha lenkulumo yami ngihlosa ukuzotshena wena umlandlwane ukuthi nakwandlani iyazalwa inkosi. Ngihlosa ukuzotshena wena ogxekwayo uthukwayo kuthiwa awunina uma wakho akanasicawu ngeke kube into yalutho ukuthi wena udalelo okukhulu, wena ungaba umuntu omkhulu. Ngelinye ilanga ngihleli esigodlweni kwaZulu ayithole. Ngiba nesikhathi ke mangihleli la engiba khona engiba khona kusemgonqweni wami nethongo lami la engisuke ngifunda ngibuza ngihlaziya izimo ngoba ngeke uphathise ulwazi kodwa ungahlali njalo ulikhuthaza ulihlakula ngoba lensimu yolwazi ifuna ukuhlakulwa njalo. Ngiba nombuzo emoyeni wami oluvuso lokuthi uma kuwukuthi uNkulunkulu noma umveli nqanga uyakwazi ukuhlala kumuntu omlanjwane esithi uzalelwe ngaphansi kwezimo engahlambulukile embusise ngalamandla. Kungani? Ngoba thina sazi ukuthi ngokwendabuko yethu noma ngokwenkambiso yethu yosiko lakobantu kufanele umntwana azalelwe emshadweni ohlambulukile bese kuthiwa hayi lo mntwana uhlambulukile nenyanda ezulu zingamkhotha nomveli nqangi yasebenza ngayo. Kungani? Sebethi ngoseleso sikhathi bese lifika lelizwi kimi ngithi cha lento ekhathazayo sifuna ukukuvezela. Ngabona umbono kwehla into yayisuka esibhakabhakeni kuhle kwenkanyezi yeza yathi mayiza lento yayisiwela phakathi emafukufuku endaweni eliyifukufuku nje uma uthi uyabunga ngathi kusamhlanga kodwa yabona indawo mayichaphozi kumile nje utshani yathi mayiwela phakathi lento wonke umuntu wayemaqalaqala elindle iphi lento ngabona abantu kodwa kwase kuphuma phakathi emavudluvuhlu kwase kuphuma nje inyamazana encane. Akekho owayinaka lenyamazana noma wacabanga ukuthi hawo leyanto ngabe igwinywe lenyamazana noma ingene iphenduka yaba lenyamazana. Wonke umuntu wayemaganga wayegijima abanye bephethe ocelemba bephethe amasikela befuna ukuyobuka kuyicinga lento kepha yaphuma benganakanga. Lithi leyo nkanyezi ebiyehle ezulwini amandla lawo nesibusiso esisuke sinikezwe umuntu kodwa ngoba wehlela kubantu la izitha zobumnyama ziubhekile nemimoya emibi kethi mayehliswa wehliswa ephendula into enganakekile ukuthi ngabe yona ngoba kube lento yaphuma lapha kwaphuma into engakaze yabonwa into engazi babeyogijima bonke bethuthile kodwa kwaphuma into abayaziyo bangayinaka kwakuyindlela yokusindisa
le yanto eyayiqhamuka kweli uthi ke lithizwe mntanami nemlanjwane uNkulunkulu uyisebenzisa njengalempunzi. Khona umuntu othola ukuthi mayazalwa emzini sekwazi ukuthi hayi yona nkosana lapha ekhaya uma seyiqala izinto zenzebe besheshe bemshaye bemqeda abakhunkulu. Kodwa khona izinto ezifihlwayo. Njoba wabona lempunzi bengenandaba nayo belindele khona into enkulu ehlukile. Indaba yemfihlo isebenza kanjalo. Ngakho ke ngizothi umuntu mawuzazi ngomlando ungazenyesi. Ngoba kwesinye isikhathi uyathathwa ulethwe emhlabeni kuze kufezwe injongo. Ngathi manje ngibuka lo mbono ngafikelwa isimo sokuthi ngiqonde kangcono ukuthi awu kanti yingakho izinto zenzeka kanje. Uthola umuntu ezondwa unina msalayo ehlukunyezwa umndeni wakwabayi wena nje kwasetshenziswa labantu ukuze bekulethe emhlabeni ngoba wena uyinto ejulile kwase kuthathwa nje labantu ukuthi abakulethe emhlabeni. Imfihlo yomlanjwana. Ngakho ke bantwana bedlozi elikhulu ngizothi wena ongumlanjwana ungazenyezi nakuwe kusengenzeka nakandlani iyazalwa inkosi. Ngiyathokoza.